podcast, radio and stuff. Hello everyone, welcome to yet another installment of podcast radio and stuff. La khona sixoxa nje indaba ngezinto ezisithintayo ezabantu base South Africa siphila. Untokozo uzosazisa ukuthi ngabe yini esizokhuluma ngayo namhlanje. Kodwa ngaphambi kokuthi asazise angikukhumbuze ukuthi please subscribe on this channel. Ukusubscribe kule channel kumahala, awukhokhi ngisho isent. For free, nothing. Also like this video and comment. Siyakenjoya ukuzwa umbono wakho uma ngabe usitshela ukuthi ucabangani ngeepisode esuke sidlala. Sazisa ukuthi ucabangani ngale episode esidlala namhlanje. Bese uyayisharisha ke nabangani bakho ne-family members bonke ubatshela babukele i-podcast radio and stuff. Uthi mase uyithandile ke i-podcast radio and stuff bese uyajoyina as a member. Hilapho khona ke osuke usucontribute R9.99. Lo R9.99 wenza le podcast ukuthi iqhubeke lokunikeza i-content oyithandayo ne-enjoyayo. Elami igama nguNtobeko wakhulusa ngihamba ngedwa. Sure mfethu. Igama lami nguNtokozo Chapha. Thank you so much mfethu. Without ukuthi simoshe isikhathi. Sibe ne-episode esi-drophe on Sunday, to be precise, bekade ku Sunday ngomhla ka 11. Yes. Okay. Lapha besikade siba nengxoxo khona ngohambo olumnandi oluhanjwe ngubaba uDr Langalakhe Zwane odume ngokuthi uMangethe. Simazi kakhulu ngokumemezela izitimela kwimisakazo ehlukahlukene eSouth Africa. Wangagcina lapho siyamazi futhi edlala kumabona kude kwemidlalo eyahlukahlukene. So saxoxa kamnandi ngejourney yakhe. You know ngithe mangibuka leya episode angase ngibukeka ngayo. Kuningi ukuhleka, esixoxela, esayishop steward, emela abasebenzi njalo. Then ke kwaba ne part lapho khona abhoboke khona. Ebhoboka ngesimo akabhekana naso esasebenza kaloliwe sokudlwengulwa ngumuntu wesifazane owayengucolleague wakhe at that particular time. Yapepetheka kakhulu ke kwaba nama publications in particular isolezwe ela reporter ngale ndaba yagcina ipepetheka kakhulu. So namhlanje inhloso yethu ukuthi uMangethe uthe asike sihlangane ukuze ezokwazi ukuyicacisa lento le ngoba kahle interview yethu had nothing to do with leso sigameko. Kodwa isigameko part of iJane. So savela ngoba part of iJane. Kodwa akuyona into esasifocus kuyona. Kodwa ngoba ngazi ukuthi iyona abantu asebephume nayo bayibeka phezulu kwetafula. So kunokuthi sibe senze lokho ngesikuthiwa ku-speculator kakhulu. Uthi no akeze studio azoyicacisa. Mangethe siyakubingelela. Ngibingelele bafana bami. Kunjani baba? No, kasindi ikhanda. Hawu. Ntokozo noNtobeko. Abantu bala emhlabeni babukeka beyinto eyodwa kodwa befana ngokucabanga. Ingxoxo yethu la kwakuwumlando ngami. Kwakungekona ukureporter ngami. Akho cala la ngangilivula nganginixoxela izinto umuntu ahlangabezana nazo uma uyindoda ukuvimba okunye ungakuvezi ubuka ububi babo okungenzeka kuwena uma ungabe ungakuveza. Okungihlekise kakhulu kiloko okugxeke ukuthi wayithuleleni sonke lesikhathi. Ngifuna ukubaphendula ke lapho. Ngangithulela ukuthi ngingafi noma ngingaphelelwa umsebenzi. Ngoba akekho wayengangivikela entweni engangizohlangabezana nazo. Koqala nje lokho. Okwesibili, umuntu uma eveza into emvelele yamthusa ihlala ngaso sonke isikhathi isilonda uma engazange ayibhodle. Bafana bami. Fanele nikwazi nje lokho. Yingakho amadoda ethwele ubunzima obungaka.
indoda kuthiwa ikhali siwalimaze kakhulu leyo nto amadoda ngokungakhali igcina isidestroyer ukukhala kwayo kuba ububi ebenzayo obungenaso isidingo obungebe kuyixazulula inkinga ahlangabezane nayo la siyasingafuni thina i-conclusion siyasifuna i-solution impilo yami nje mina imeje kanjalo angiyifuni mina i-conclusion ngiyangifuna i-solution ngilalelile-ke abafethu bekhala abanye besilisa abantu besilisa baphazamisekile ngazi noma natural noma mhlambe indlela esithatha ngayo izinto kodwa ngiyabona but kunanomthelela ukuthi ayikho i-platform enikezela abantu besilisa ukuthi baveze izimvo zabo ngoba vele ibona abaqala utrouble when it comes kulento kuthiwa uthando uyayuphoqwe nangenkani noma ungayithandi into okuthiwa uyayithanda kukhulunywe nangemizwa hayi leyo nto bafana bami ingifundisa okunye ingabona ukuthi abantu besilisa bayalimala kakhulu abanye bayadlala ke bangabatshela abanye ukuthi bayadlala ngoba imost yethu sishana ngemuva thina mina kulula ukuthi intobeko ngithandane nentombazane nengane yakho ngize ngiyishade bese mina ngingayithandi ingane yakho ngithande intombazane ngikhohle ukuthi intombi yakho ngeke ikwazi ukulahla ingane yayo ngenxa yami yabona iphutha elenziwe yimina but seligibela kuwena sure enye izinto okufanele ukuthi thina abantu besilisa mina bengizocela kona ukuthi sithi siveze leyanto ayingayekwa kanje lento ake batholakala abanye abantu besilisa ngoba ngeke kube yimina kuphela phela akuyimina ngedwa ophilayo la emhlabeni baningi abathule nalento embi ngendlela ongakazi uyibone uma ungayivezanga ubonakale ngenqumo oyithathayo ukuthi unenkinga ngenhlanhla ke kimina I was very strong because umshado wami use right abantwana bami noma bephazamisekile but ngawachasela ukuthi la awungahlali nebozi ngaphakathi kwena fanele ikhulume into ukuze iphume ayiphumi intobeko into eke yakuvelela uma ungazange uyibhodla ayiphumi mfana wami ngala uthanda khona futhi angidingi mina umuntu okuzothiwa uzongikhanselisha ngoba naye umuntu ufana nami unezinto ahlangabezana phela lento is not about ubabuzwane kuphela khona abathule nazo adistebheke ngendlela ongakazi uyibona kimina ukudistebheka kuphelile sesingiyibhodlile lento kwanama negatives I'm sorry avelayo ngayo but I'm happy noma nje ngiyibhodlile yehla kwa right indaba lapho yeah so mangethe ngoba azange singene kuyona ngalela langa njengoba sisho ukuthi yaba part of history kwadlulwa ngoba manje kwesikhulunywa ngomlando if I may ask do you recall ukuthi it was around which year yenzeka 2011 if it's not 2012 ngoba sasilungiselela i-World Cup shothi ke makulungiselwe i-World Cup shothi that is before 2010 i-World Cup angithi bengo 2010 ngithi uma ngithi sasesilungiselele i-World Cup okay kwasala kunezinto i-World Cup angithi uyazi ukuthi uMetro Rail was front on that one yes renovated station all those things ingangithi ngenkathi kwenzeka lento sasalungisa thina ezuprasa ama sifuna ukuyiveza kahle lento sasifake nama TV station makuthi ukukhumbulisa kahle but yenzeka nje lapho kulo 2010 2011 okay kuse fresh nje lokwe World Cup all right yeah now njoba uyibhodlela kwi podcast ekhaya
wawusuke wayibhoda Hayi angizange ngimtshele unkosikazi. sona uqale ukuyibona ngoba sebuka i-podcast Nabantwana bonke. bonke umndeni wonke Wonke. ube njani umuzwe ekhaya mengabe beyibona isivela kwi-podcast Asixoxe into engakhe. Akakangibuzi namanje unkosikazi wami uyithulele. And I know ukuthi baningi asebekhulumile naye bamtshela. Mina ngigade yena. kodwa uyibukile na i-podcast Ayuyibukile ngamtshela ngathi awubukela. Ngathi awubukela vula ni YouTube niyibukela wayibuka. Angithi banawo umabona kude. Noma unkosikazi wami engawusebenzisa uFacebook but unabantwana abasebenzisa uFacebook abaya kuyena bafika ukuthi wema ubhekela. ubaba lo Ekubaba behleli nento enzima kanje. Engasitsheli. So manje mina ngilindene unkosikazi wami angithi mina sinyonyobelana. Ngilinde yena mina ukuthi angibuze bese ngiyamxoxela ukuthi kwenzakalapho kwakuzokunika siphi isithombe wena nje okokuqala. Wawuzothatha ziphi inqumo ngoba manje kwakungenzeka ngimislead kungithathisa inqumo ezirong ezongilimaza kuphela umndeni wami. So ingaki ngathi hayi. Ngoba vele lento into esiyenzakalele mina let me take decision. Ngathatha isinqumo ke sokuthi ngizohlala nalento. Yizi ngekho right. Ngiyayibhodla ke manje ngoba sengithola iplatform right ukuthi ngiyiveze because ngikhuluma mina ngehistory yempilo abanye abantu abangayazi abanye bayayazi bahleli nayo. Mangethe ukhuluma ngomama ukuthi akakakubuzi abantwana ngabe kukhona sebekushilo asikhona sebebuzile ibaba abantwana basuke babuziswa indlela esuke yaqhamuka ngayo kabi kwisolezwe. Ngamconfronta umuntu wesolezwe. Ngamtshela futhi ukuthi umethu uyaxolisa kumina akangaxolisi kumina I understand. Ngizokukhombisa ngithi ya WhatsApp mina ke ngiyangifuna manje kube khona ubufakazi ezintweni ezizenzayo. Sure. Bese WhatsApp asikhuluma up until kwisolezwe elilandela lelo ubhale ngenye indlela. Okay. La bekungathi mina ngidlwengulwe yindoda. Okay. Ngendlela asuka ukubeka ngayo okungenzeka ukuthi ubedayisa ke I don't know but i-question yami ile ukuthi ngoba ngazi kahle mhlophe ukuthi bengeka ibhale lento engayifundanga ibikhuluma ngani. Why a pick up yona kuphela. Ayiyeke wonke omunye umlando wami ngoba ubenalo ilungelo ayifihliwe mina ngomlando wami mina angifihlile ngomlando wami ngoba angu-own lo mhlaba. Engikufice kula kumhlaba ngizokushiya kulo mhlaba. Kubi kuhle but kuzosala kulo mhlaba. Then ke waseqala phansi. Ongangokuba yena uze wathi go further. Because ubengayikholwa into engimtshelayo. Nila ngimbambe khona ukuthi awuthi ngimvulele ngoba manje yena usesebenza lento ngendlela yakhe. Waya kumphathi wayengiphethe ngaleso sikhathi. Akakabuyi namanje azothi kumina yazi intshoshe ayibuqinisile umphathi wakho ushilo wathi utholakale ungazange ube necala ngoba lento angizange ngiyivule yonke. Sure. Ekumbalekeleni mina lo muntu wesifazane ngoba emveni kokwenza this first ilokhuzane yakhe kwaba into yena seyibona kufanele kube irandom angithi yabo engathi angishintshe iarea ngingasebenzi la ekhona angingasebenzi eduze kwakhe ngabaleka ngaya kwenye indawo wangilandela. Ngabaleka ngaya kwenye indawo kwase kuvuka icala ke ngoba sagcina sesiphushana yabo. Sake saficana kabe ngifice officeini lami ke ayingamphusha ethi uyangena ngathi no ngoba nje ngivikela ukuthi angaphinda ngikhile kwelami ke manje kanti wayengikhile kwelakhe kanti ngibalekele yena mina lapha ayingamphusha kulele lami. Wase eqhwebha ngozipho wopha uyabona umuke waqhwebheka la ekhaleni ikhala liyopha ayiwopha wagcwala igazi. Kwi-company engisebenza kuyona kune item yenziwa yama reports every day yama incident enzekile. La sitibala mhlambe sishayise khona umuntu udrive ubanjwe edakiwe khona ontshontsha imali all those things was called flimsy ama daily incident reports. Yavela lapho lento ukuthi ubabuzwana useshaya umuntu wesifazane la. Ya wiki ke ngoba if bethu babuzwana ushaya umuntu wesifazane ayifani nale engangiyibalekela mina ukuthi ubabuzwana urape umuntu wesifazane. Kwase kuba iharassment.
Sure. ngachajwa ngaleyo case. Okay. Yila kwaqhamuka khona ama decisions icase ingakathethwa. Kwathiwa i-dismissal. Sekusho ubaba lo mina engangivikela yena kulomuntu wesifazane ukuthi angazazi asondele kumina ngoba manje umuntu wakhe. Ukube kwangeyena umuntu wakhe bafana bami bese singakhuluma enye language. Ngoba ngiyabezwa abantu abaningi bakhuluma indlela abakhuluma ngayo. Mina ngeke ngizenze honest, yabo. But kuleya scenario mina was respecting lo yamuntu. Ukuba lo yamuntu. Hey, No angisho igama lakhe. ngisho kona igama lakhe. Angifuni igama lakhe, angifuni umbize ngegama. Kwakuwumuntu owayeyicolleague naye. Kwake umuntu wayeumphathi wethu sonke. Okay. Ifuma ngithi sonke global. So lo umuntu wayeumphathi wenu ethandana. Umphathi wenkampani. Yes. Yeah. Ethandana nosisi lo. Baze banengane, yes. Baze banengane naye usisi. Engangimhlonipha ngendlela ongakazi uyibona. Okwakuyimina engangimhlangabeza umezoza la eKZN, ngimlande airport ngemoto. Wayedrive yimina nje. Azabuyele emuva futhi. Ngitsheleke uma sengizosukelwa umuntu wakhe ke manje angangibuka njengomuntu onjani yabo. Ngaba nalo nembezo ukuthi uyazi la I'm boiling myself ngizenza ulamthuthu la ngiyibilisela amanzi angithi yabo. Okay. So ngifuna icace la. So waba necala le harassment ngenxa yaloku ukuhwebheka. Ukubaleka. Wayiqhwebha yena but kwabe engazathi mina ngoba ngamphusha ngamphusha mina methi ngene eoffice. Waseqhwebha ngozipho kopha. Iwopha kakhulu man bangithusa ngoba ngangazi mina ukuthi ikhala linegazi elingaka yabo. Ikhala mina ngazi ukuthi uqwanga nje lento le but ngendlela ayiqhwebheka ngayo kwaba umdwebo nje ngoba wayenenzipho ezindi bakhanda inzipho labantu baba ukuzenza babe bahla ngithi yabo waqhwebheka la elavuza igazi laqhaza nje yabo kabi kwase kube ngathi ushaywe yimina ke that base kuba kwase kuba uharasekile uharaswa yimina ngithi yabo. So wa face icala. Hayi ngachajwa bafana bami ingako ngithi leyanto ngayitreata differently. Ngachajwa mina ngasuspendwa. Ngathi ukuhlala ekhaya amaviki amabili kuprepare indaba yecase. Ngenhlanhla. Into vele ayisibonakala ngoba manje lo muntu osifazana was little bit rude angithi yabo. Why untouchable yabo ngoba nje ezazi ukuthi mkhulu yabo udeployiwe kamnandi futhi la and batsheliwe abaphathi ukuthi ubani lo yabo. So kusho manje baphoqwe i-decision esiyenziwe ukuthi mina fanele ngihlale ekhaya. Ngalinda ukuthi kulungise indaba yecala. Bengafuni ukuthi size singene kulento but manje ngenxa ukuthi ngibuka ama-respond aqhamukayo nangendlela ukuthi abantu abaningi bayithatha as if it's a joke. Sure. Yabo because mina ngumuntu oyikhululekela othanda ukudlala ojabulayo but this one is a very bad thing kwi-life yami yangenza nje umoya wamalimala but ngenxa ukuthi ngiyindoda ke mina yabo ngakwazi ukuthi ngayibeka ngenhlanhla bakhona yabo labantu engikhuluma ngabo. I think mhlambe naye udadewethu usekhona, I don't know kodwa ngenxa ukuthi waphelela umsebenzi la eThekwini ngezinto azenza ke yabo engingazazi ngoba manje nami angizange ngisafuna ukuthi ngisitike kakhulu entweni ezingihlanganisa naye ngoba ngivele ngangathandi ukuthi abeseduzane kwami. Base khona umuntu oyeqola leli cala usekhona, umphathi wami owayengiphethe usekhona. Yingaki iso lezo livele la jumpa la kumphathi wami afika wathi ayi leyanto was not really a case. Sayibona ukuthi ayilento into ephakathi kwabantu ababili futhi manje umuntu othatha ngolaka kakhulile wesifazane ngoba manje indoda yabaleka uyayilandela. So we find him not guilty. Now phela kanjalo now mangethe njoba uveza ukuthi wacela ukuthatha itransfer ngoba ufuna ukusuka eduze kwakhe. Wacela ukuthatha itransfer wayosebenzela kwenye indawo. Yes. Ngalesikhathi ucela ukuthatha itransfer wakwenza kwaziwa yini
ababekuphethe your immediate supervisors, superiors ukuthi ngifuna i-transfer ngalesi sizathu noma wayicelela nje i-transfer isizathu saziwa uwe? Phela yona nto iyangidefenda-ke leyo sahlala phansi sayixoxa ngabatshela inqindambe engibhekene nayo ukuthi yinaki umuntu wesifazane engifuna phansi phezulu la ngeke kwazi ukusebenzela yabo bathi babuzwana but manje siyakudinga wena la ngoba manje usebenza kamnandi nathi la akithi mina ngangisungule uhlangothi lomsebenzi we-flying squad whereby we random check iyitimela yabo ngizama uku-avoid abantu abazohamba ngopotsho. That was my duty. Into engayicreate leyo yakhanda imisebenzi ehlukene eminingi kakhulu njengoba ngangichazile ukuthi kwagcina sekuba khona ku-create ama-positions ukuthi kube khona o-station managers, kube khona i-flying squad. It's a number yabantu le ngikhuluma ngayo to each and every area abazokwazi ukwenza ama-shift awu-2 around the clock. Basebenze nje from the morning to the evening. Phela itimela uma kuvala itimela zivalwa ayibona ngoba iy'teshi zayisheshe ivalwe bese besala bona nemshini yokuthi umuntu engenalo ithikithi ba-issue ithikithi. Ngakhuluma-ke nale nsizwa ngathi mfowethu I have a problem. Yathi kwenze njani babuzane ngathi la nginenkinga la ngiphoqwa ngothando olubhedayo la engingahambisani mina nalo luyingozi. Wathi kanjani ngathi umuntu walo muntu I respect him very well uyazwa. Ayibu yini ngathi ngeke kulunge uma kuzoqhubeka kanje ngoba nami kwamina ngeke ngavuma uma wena ungenza kanjalo kumina. So kwani manje lo muntu esifana kayingeni le yona. Wathi babuzwana ngeke ngikwazi ukukushintsha la. Thola umuntu ozoswapa naye. Kusho ukuthi manje we have to swap ama-regions, ama-areas. Yena aye ngala, mina ngiye ngala. Ngempela ngamthola. Ngamthola umuntu engaswapha naye. Indaba-ke manje kuleli office engikhuluma kulona. Angithi naye besephoqile manje ukuthi azosebenza la engisebenza khona. Ngiyabona manje ukuthi indlela esilandelana ngayo kuzogcina kukhona into engeke ihambe right la. Ngoba angihambisani mina nalento. Hayi ngoba ungathini. Hayi ngoba mhlambe ngifuna ukukhuluma nje iqiniso bafana bami. Hayi ngoba mhlambe ngangizenza ngcono but ngangibalekele isithunzi sami sokuthi umeke wezwa lo baba ukuthi mina sengibambana nalomuntu wakhe kuzobe sekuba khona inzondo yabo. Ngoba mina amadoda ngiyawazi indoda ikuthanda kabukabi uma ingakezi ukuthi usuke wathandana nomuntu ekuyathandana naye. Bokubheke lokho Ntobeko noNtokozo ngikhulisa manje. Yabo nje wanizona kanjeni Ntokozo noNtobeko. Uma engakathola uNtobeko ukuthi khona intombazana akathandana naye uthandana naye wena. Ngeke ngiphinde nizwane. Ukuthi akasathandani nayo endodeni ngiyazi indoda iyadaleka kanjani. Akanindaba nalokho. But wena usezoshintsha ngoba manje lo muntu wakhe lo okuwumuntu wakhe sekuwumuntu wakho. Njomkhinya nje mina kuphela. Ngiyabona. It's part of life. But thina ngoba sikwi-denial stage. Umuzi umuntu ethi mina ngeke ngikwenze lokho mina. Yabona nje umuntu oke wathandana nomuntu owake wathandana naye. I-relationship iyabreaka kancane. Iyahamba u3% no4% yabo. Yabo. Ngeke ngiqamba manga abafana bamkhulile manje avoid. Mangethe ngicela ukubuyela kancane emuva ngosuku owabhoboka ngalo. So mawukhumbula kahle le ndaba wayimenshina in passing. Wawudlula ngangavula icala. Yes. And sathi mase sikubuza ngayo waphendula kodwa futhi wangangena kuyona. Ngicathaza sakubuza kwabakathathu wase uyavula wasuthi angeke ngikhulume iqiniso. Let me be honest with you. Wavuleleka washo ukuthi kwenzakalani. Wawuziphi ingqondo ngaleso sikhathi? What was going through your mind? Kwenzakalani kuwena when you were opening up talking about this for the very first time? Kwaqhuma ithumba. Yabona ngeke uhlale uyazi makuthiwa umuntu unonembeza. Kwakusebenza unembeza lapho ukuthi
ngathula nalento nje engakaze ngiyiveze but elokuyihleli la kumini iyishashaza yabo fanele iqhumbuke lento yangithinta futhi nasemphefumulweni ngoba manje lento ecishe ngiqoshisa emsebenzini kakhulu hayi kancane but okwangisiza ama tricks engawasebenzisa lapha ukuthi one ngivume lento ayishoyo kokuqala bese ngikwazi ukuyibalekela okwesibili nokwesithathu nokwesine that is why icala layo lento alizange seliba nesigqi kuthiwe yi-rape So wakwazi ukusindisa from icala lingaba serious. uThixo futhi wangisiza ngoba manje kube ngayinqaba lento abantu abaningi isimo esifana nalesi uma sike sabenzakalela I believe basejele baboshiwe umuntu anqabe rape umuntu wesifazana asebenzisa amandla ngengidlalelo ahamba yomvulela icala ambophe ngempela baningi mangathi baningi asebekhulumile ku social media banembono ngowakuveza ngicela sesiphendule ezinye zezinto abayishilo ku social media. Okokuqala khona ababuka i-comment owayenza ngosisi ngobuhle abathi uthi muhle ukhona yena lokho bakubona ngokuthi nawe wawu attracted kuyena so usho kanjani ukuthi wakudlwengula? Njoba ngishilo ukuthi ngangihlonipha mina umphathi wami ayethandana naye umuntu wesifazana ayikho into engangivimba ukuthi sithandana futhi ngaba nginitsheli kube sasithandana nje ngingahloniphi lo muntu bengengize ngiveze kokuyiveza into engivezisa yona ukuthi ngabanjwa ngenkani akusimi yabo lento ngingayifanisa nokuthi unogwaja wajahinja Kimina I took it like that ukuthi ngathi ngiyinja ngajaha unogwaja yabo kanti ngokomthetho imina oyinja okufanele ajaha unogwaja umbambe amuhle but this time it was vice versa unogwaja wajahinja wayidla yabo unogwaja wajahinja wayibamba wayidla ingako kwi-age yami because akuzange kube into engizohambe ngiyimemeza nje njoba namanje ningimba ngize ngiyiveza it's because izinto engihlangabezane nazo okufanele ngixoxe kunina ezizobasiza abanye abangahle bahlangabezane nazo babe nama ideas okuavoida ibomb elingabhasta kusaphazeke yonke into bese kuba khona mangethe abathi abesilisa kakhulukazi hawu indaba mangethe engazange ayenze adle athule phansi ukhulumelana angithi manje ngoba uyisoka awubanjelwa manje wazi umuntu oyisoka awubanjelwa mina angikaze ngibanjelwe imali angikaze ngibanjelwe utshwala umuntu wesifazane ngangiqondela mina ngqo ngikhulume naye that is why namanje ngisho kulokuthi hey la mina ngaba yinje ejaha unogwaja wangibamba wangidla kanti manje mina bengiyinje ejaha unogwaja ngiwubambe ngiwudla so kuloko tobe kokushoyo kwabantu abathi uma ngeda zange adle ngani avala umlomo indlela ababona ngayo nabo le ekhombisa ukuthi abantu bayableeda ngaphakathi ngezinto abazidla kungafanele ukuthi bazidle bengamisela ukuzidla ngenxa yokuthi balambile bahlale nazo kufana nesifo ongasivezile lokho yakhula ngaphakathi ukugcina nje kulena mangethe abakhuluma ngayo ku social media bese kuba khona ke abathi lavuka yavuka kanjani ivuka kanjani ungafuni ngihlekile ke lapho khona uthi ngiphendule rough ngahlambalaza bengikhuluma into eyiqiniso ukuthi manje into engiphatha kabi isiZulu siyagqekeka
ngoba manje isiZulu asishoni lena lezivele siqonde ngqo Tobe konontokozo mangake ngibuze kunini nike niyibona izinja zenza lento phambi kwethu Esiyibona. Yes. imizwa yeni yenze njani No, angithi bafana bami, let's be honest. Lento it's an open thing. Yes. Esixoxa, it's natural. Iyimvelo. Nazi izinja zenza lento. Imizwa yeni njani? Penduleke tu. No, angithi bafana bami sebeyifunile lento kuyazi abantu angithi yabo because nezifo esinazo ayifani. Khona abantu engazi noma isiphiwo yini. Imizwa yabe ingasebenzi. Bese befuna ukuthi bonke abanye abantu imizwa yabe ingasebenzi. Whereas umqondo. Imizwa isebenza ngomqondo. Yabo. Mina njoba nihluleke ukungiphendula. Kimi senifana nabo la ukuthi yebo seniyasabi ukusho ukuthi iyavuka mina ngifuna ukuthi angithi manje ngamadoda ngempela niphila because we talking about life uma ngamadoda bafana bami niphila yasoku bastard lenjalo kanje angithi it's natural izinja ke yilwane cabanga yabo cabanga kodwa iyavuka umuntu lesikhuluma ngayo omuhle ome kahle mina ngangihlonipha umuntu athandana naye not to say ngangimsaba ngoba manje uma sikake uma ungakumbone nawe yabo uma ungakumbone angithi la bafana bami akufuneki ukuthi ngoba umuntu ekwenze kabi bese umenza abe mubi noma engemubi kwezinye izinto ngoba phela manje la sekufanele ngiqamba amanga manje ngithi uhamagwegwe igwivi muhle uyabukeka but kwaba unogwajo ojahinja indaba ilapho nje kuphela lokho abakushoya abafowethu vele ke sibukeka siyinto eyodwa kodwa sifana uyavuka kanjani induku kuloko ngifuna ukubaphendule impilo ngiyaphila mina wow ayikwazi ukungavuki induku ngiphila nginabantwana mina yabo ongathi uma babona ukuthi yinanga ubaba wabo ngathi ngangibaphika mina abantwana bami when you look at them they look alike but they come from different environment but they look alike so kuloko abakushila bafika ukuthi ayingavuki ngani ngimconfrontile komunye waxolisa wathi mina bengidlulisa nje inkulumo nabaphi ngoba manje ku Facebook kuyaxoxa nje ngathi kodwa umislida abantu abaningi mfana wami kuyena ngithe uma ngiphendula ngathi ngiyafisa ukuthi lokho kwenzekalele mina kwenzeke kuwena noma koyedwa kumndeni wakho ngifuna ukuzwa ukuthi ungakuphendula kanjani wena I will respond. Ngizonikhombisa la uma nifuna nginikhombise ngamphendula wangiphendula athi baba mina bengincokola lapha bengidlulisa nje inkulumo ngoba bekuxoxa mhlambe ngoba sesizogoqa mangethe before sigoqa umphathi wakho lo omlanda ngisho airport umthwale njalo wagcina efind out ukuthi nake nathintana nomuntu wakhe no phela ngithi manje watshelwa into wrong yena ukuthi mina ngiharaselo lo wesifazana azange ngitshela ukuthi hey mina ngambamba lo ngamvalela ekhoneni manje bese ngimjaha njengoba esenza kanje azange ngimtshele futhi nami ngifuna ngumtshela ngoba manje wayengeka ngizwe yabona bafana bami indoda uma kuyatshelwa umuntu wesifazane into noma ngabe iyamanga angakanani iyaphuza ukukholwa uma seyithola iqiniso ithatha isinqumo uyabona nje unkosikazi kaMfweni benihlala ninobabili nomfowenu nigqokelana impahla yabona maseke kwafika umakoti wangakuzwa wena kahle nahlukana umfowenu lo same mother same father growing together for 24 years 25 years 30 years but
36th year uganelwe break break impela ngoba one ngeke sayigqoka impahla zikamfowenu because ngeke awashe insila yakho umtshela kahle athi ngeke ngiwashe mina insila kabhuti wakho uma kuukuthi uyabona ukuthi kuyilungelo lakhe ke mina ngendlela engibona ngayo ngoba phela manje bafana bami lento fanele ngomthetho ngabe siyitshelwa baba nani sinitsheleni ngabo baba uma usufuna ukwakha nje kahle umuzi wakho get away from your family uzokwazi ukuphila right ngoba manje ngeke kuphile kahle no dadwenu uma bengamuzwa kahle uma koti wakho bazombiza ngawo wonke amagama abamfuni ngoba ibafuna lo abazomuzwa bona abamfuni lo okufanele kube uyena abamzwayo it's life then okwesibili ke la mangethe njengoba nawe maningi abantu abacommente kuwena ko inbox bakusendela ama message direct umuntu esimhloniphayo kakhulu emphakathini. Can you share with us ukuthi abantu besifazane khona nesebe bakhuluma nawe ithini imizwa yabo ngokuthi ubhobozele lithuba ukuthi abantu besifazane they are very clever 10 times than men. Ibona kade be positive but babuzwana hlangabezana nenkinga. But sorry. Very sorry babuzwane and it's true lento ikhulumayo. Into esijabulela babuzwane nawe usuvezile into ebingaphakathi kuwena ngoba ithina esihlale siveze izinto ezingaphakathi thina siyabaza abantu besifazane babuzwane sesike sahlangana nabo esho nokusho ukuthi mina uma ngifuna ukuthi lo angenza ukuthi ngiyakwazi kumenza ukuthi angenza ukuthi ngekani ngapha yabo nje kimina vele uma uzoveza into yila ufika uthole khona izimvo zabantu uma ungayivezanga into ufanayo ukuthi uyiveze nini lento isiphakame kakhulu Ntokozo noNtobeko khona bathe uGeneral Magwaza or Captain Magwaza, it's one of the two kwisolezo uma uzothola isolezo othe ubabuzana usenalo ilungelo lokuzovula icala ngathi no I can't waste my resources country. Ngiyovula icala kanjani? Angibophi umuntu la ngikhuluma ngehistory mina. Into engihlangabezane nayo mina. Yivunguvungu lezi engikwazile ukuzicontrola. Sure. I did control it and I'm happy ngendlela engayicontrola ngayo because azange zi affect imarriage yami futhi azange zing affect ngalendlela ukuthi sengihambe ngiplete. Phela kufuneka ukuthi umuke waqhuzuka la emhlabeni bese uthi usuyoqhuka njalo ke ngoba waqhuzuka emhlabeni kuyaphola la kuyahila kuphole but okuyikona okusemqoka oku very important ngifuna ukubazisa mina abantu besilisa ukuthi musuhlala nento ngoba usabi ihlazo ngayo ekwenzakalele iyenziwa abantu besifazane because wena unayo iplatform yokukhuluma ngayo usabi ihlazo usabi ukuhlekwa musuhlala nayo ngoba iphenduka ushevu omubi kuwena ngaphakathi. That was my message. My last question sengiqedile. Yes. Ntokozo. Njoba usubhobokile njoba usho ukuthi nomndeni uyizwe okokuqala nomama ningakahlali nikhulume ibhobokile ngokuthi ufike kule podcast ubabuzwane emqondweni wakhe manje ukuthi from here where to ngalolu daba Ntokozo noNtobeko, this is a wake up call kubantu besilisa. One, fanele uhlambuluke mfana wami into enohlangabezane nazo ngoba into zala emhlabeni isala la emhlabeni awuhambi nazo. Fanele nihlambuluke uma kukhona into ekuvelele. Alright, ungahlala 10, 11, 14, 30 years but usuku ubusisekile umuke wayikhipha. Ngoba khona obasizayo abezemva kwayo. Njengoba ngihlale ngisho ukuthi there is no school of experience. Kubantu besilisa balimele ngoba manje bayilimaza bona. Mina ngiyafuna ukwenza into embi komunye umuntu
kodwa loyo muntu mina ngifuni nenza into embi kimi. That's the problem. So kubantu besilisa mina ngiyathanda ukuthi into umikenzakalela ungayithandi musuhlala nayo forever. Ukuze ingezi kuba i-curse nakubantwana bakho. Ngoba kufana nokuthi uma uyisoka izinto eziphuma esokeni isoka umuntu wesilisa ngithi. Yes. Yini umuntu wesifazane? Isokakazi. Basho njalo. Why kusetshenziswa lelo gama? Khona abanye abantu engeke ngibabone ukuthi isiZulu basibukela phansi ngendlela ongakazi uyibona. Uma kuthiwa umuntu wesilisa uyisoka is because akakhulelwa. Umuntu wesifazane uma kuthiwa uyisifebe is because uzozala ingane engaziyo ukuthi ekabani. Ingaki nje ngabizwa ngesifebe. Uyayibona nje ukuthi siba ngaki? Siba 4 5 zizezilwe futhi. Yazi nabantu kuyenzeka. Kodwa ngenxa ukuthi abantu abafani nezinja. Wakathandana nomuntu wesifazane nomunye umuntu wesilisa? Cha baba, cha. What angazi. Angithi manje ngibalekela ukuthi ungabe ngathi sithuka abantu. Yes. Ngoba ngeke mfana wami zife ngamvunye. Hayi akufani. Yeah. Akufani. Mangethe. Yaphuthi. Sasiphetha nje. Uthe khona ngathi spokesperson samaphoyisa othe usangeza uzovula icala. Umphathi uspokesperson phela lokhuluma isingisi yabo esamaphoyiseni ubani konje? Ngizomosha igama lo ngicela ukuvula iarticle yeso lezo ngabe uqhubeka nto be. Yeah. Ungangiphazamisa nje. So uthe ukuthi ungeza uzovula icala wathi angeke ukwenze ngoba wawuxoxa nje la wawunga report. Ngavula icala. Yes. Isiphi mangethi isizathu esidala ukuthi ungasiboni isidingo sokuvula icala? Isizathu sidala ukuthi ngibuze lokho ingoba baningi ngiyacabanga ukuthi baningi abadlule kodlule khona. Mhlambe nabo bangafisa ukuthi laba akuyibona ababahlukumeza babhekane nengalo yomthetho bese bekwazi nokugwetshwa for izinto abazenza. Ngabe isiphi wena mangethi isizathu sidala ukuthi uthi ngeke ulivule icala? Kuzongisiza ngani? Uma ngihamba ngiyovula icala manje kuzongisiza ngani? Ibe uNkulunkulu wakwazi kungivikela wangisiza ngaphuma kule yanto. Kuzongisiza ngani? I-question kimi na yileyo yabo ukuthi ngizohamba ngiyovula icala. Okay? Athathwe ayoboshwa. Ngendlela inhliziyo yami sizoba buhlungu ngayo ke manje ukuthi sengize ngibophisa lo muntu sekulate kangaka. Sure. Yabo kusho ukuthi uxolo anginalo. I don't have kanti mina uxolo liyabusa kumina ngiyalithanda. Ngiyithatha lento njengokuthi njengomuntu mina okholwayo omthandayo uThixo. Uthi ungangona 10 times nezono zakho zivuza igazi. Kodwa uxolo lwakho ngiyohlala nginalo ngaso sonke isikhathi umuke walifuna uxolo. Akalifunanga mina uxolo lo sisi. Yimina engimnikezela uxolo. Because ngifuna azi ukuthi umuntu uyakwazi ukuxolela noma umnyathele kangaki. Ngipractice leyo nto ngoba manje abantu abaningi balimele ngokungabi nalo uxolo. Bangakho abantu wena obazondayo ngenxa yezenzo zabo abasebenze kwana. Bangakho. Khona abantu engabavulelile mina amacala abadla imali zami. Because ngiyazi into yala emhlabeni imali yala emhlabeni. Yabo ngiyasafarisha njengamanje ngiyayifuna le mali kodwa manje ngazi kahle mhlophe ukuthi I'll be wasting my time mangazi athi ngizobangisa lo muntu umsini ukuthi ngisazoqala phansi manje ngibe nenhliziyo ebuhlungu kanti life is going on. So ingakho ngithi uma bethi ngihambe ngiyombopha
angiboni ku add value kumina. Sure. Yabo, because sengamxolela already. Yabo, sengaba nalo uxolo lento ngoba naye mhlambe la ekhona uyasho ukuthi yazi ngangazi ukuthi ngiyenzani. Uma ngenza into kumuntu owabehave kanje ngangithi mhlambe kuzoba lula ngendlela engangimbuka ngayo ngoba enye izinto esilimazayo thina abantu ukweya umuntu umthathe kancane umbone eyilento ongahle wena umenze abe yiyona kanti akayiyona. Nansi inkinga yethu mfana wababa. Siyabonga mangethe isintokozo. No, bengifuna nje ukuconfirm ukuthi iso lezwe belquota Lieutenant Colonel Paul Magwaza okuyena okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal. Kodwa umuntu angahamba uyifundela iarticle epublishwe yiso lezwe ngoFriday wangomhla ka-16 on their online platform. So umuntu angahamba uyifunda khona iarticle yonke. Thank you so much. Yeah, but ke angithi ke still ubaba uZwane akamvuleli icala lomuntu wesifazane. Again. Akube uyena ke ongivulela icala. I understand. But luckily sesiyiqoqile lento. Ngangazi istatement mina la. Yes. Bengixoxa ngama challenges engihlangabezane nawo. Angeke afane nawakho. Yes. Nawakho. Yes. Kodwa bakhona asebebahlangana nalawo abathwalisa umzimba ngendlela ongakazi uyibona. Ngokungakwazi kwa-addressa ngalendlela mina engikwa-addresse ngayo bagcina bese Westville. Yes. Mina bengizocela ke bafana bami ukuthi since sekuvela into efana nale awasizwa amadoda. Hayi amadojeyana. Amadoda avelelwa umshopho njengalo. Bengasho mina ukuthi mhlambe this is the time where we have to build a team. Esokwazi ukuvakashela nasendawo esemajele. Ke siyothola nje platform ke xoxe nabantu besilisa. I feel very bad uma kukhona abantu ababoshela into efana nale eyacishe yabophisa mina ukuba ngiaddressanga ngalendlela engigqekeka ngayo. Ngiyafisa ngoba ngeke kube uZwane kuphela. Akaphili yedwa la emhlabeni. Abaningi bangixoxele enye into la umfoko kaMadlala engisondelene naye kakhulu uthi yazi mina wetshosho lento ngibone ngoba sekusho wena ukuthi ukuthi wayengirape lo sisi khona omunye usisi owayengithuma isinkwa yabo uthi ngigijime njengomfana ke nami yabo ngiyothenga isinkwa uma sengibuye esinkweni usembethe ithawula avela avala umnyango uthi kimina ngithi vele ngisemncane understand uthi yazi manje umqondo ubuya manje uthi lo sisi uthi wayengirape ngathi no waMadlala mhlambe siyoxoxa lokho ngelinye ilanga. Nganika mina inamba yakhe because angithi uyazi ukuthi mina ngifihli futhi angihlephi. Nganika inamba yakhe. I know ukuthi akakayizwa lento esiyixoxa la ukuthi weshokohloko la besixoxa nobaba uZwane usibulele ngensinda. Uthule nje isikhathi esigaka nawe wakwadlwengula. Ngifuna kube ile introduction engizoyibeka kuyena so that enizozwe respond yakhe ukuthi uzothini. Hayi. Ngisama njalo ukunibonisa abafana bami ukuthi abantu besilisa banebindi zamahlazo ukuhlala phezulu kwamahlazo. Sure. Ngoba esabela ukuthi uzohlekwa abantu. Yeah. Women's forum ngizoimplementa lento ukuthi amadoda awabe ne-men's forum ezokwazi ukubalekelela. Kungabi into ezomasajwa ngoba yakhela abanye abantu imali. No, akube into ezosiza amadoda. Amadoda axakekile webafana bami. Angisho ukuthi ngiyabavuna abantu besilisa abarape abantu besifazane. Ukuthi iproblem yomthetho ola eSouth Africa awunayo fair. Awukho fair. Awufundi isiqalo sento. Ufuna indikimba yento. Kanti ngokomthetho akufuneki ukuthi ufune indikimba yento. Kufanele ufune isiqalo sento. Kuze kwenzeke lento nje. Bekwenze njani?
umthetho mina wala eSouth Africa ngowufanisa nebhola. Yazi uma udlala ibhola Ntobe ungakudlalisa irough mina wena. Nginikwa mina i-yellow card. Yazi wena uma revenge mina ngikudlalise kabi. Yalazi ikhadi enginikwa lana. Yiliphi Ntobe kuyayibuka ibhola. Kuyayibuka. Nginikezwa liphi exactly. But lona oqale lento uyasala la groundini uyaqhubeka uyadlala. Mina sengisuspendiwe groundini angisadlala. So lokho ke ngeke ngithi if for revenge you are a stupid and a half. Ngalo umthetho nje wala eSouth Africa. Umthetho wala eSouth Africa Tobeko Nontokozo. Bengilalele namhlanje. Mina ngiyaxakeka ukuthi why thina we always hide ama facts singakhuluma iqiniso. Kunabantu abawu9 abadutshulwe emlazi. In an open space la kuhleli khona abantu. Akusho ukuthi labantu abadubulela abantu ababonwa ngabaziwa. Futhi akusho ukuthi akwazi ukuthi badutshulweleni. Akekho umuntu ogulayo ongafika ezokwenza imess kanje. Sure. But iproblem ke manje. Uma ungathi emaphoyiseni noma kanjani labantu bazolala bazi ukuthi ena wena owatsheli. That's my worry. Ziningi izinto ezenzakalayo Ntobeko Nontokozo. Amaphoyisa ngomthetho ufanele ngabayalekelelwa la. But ngenxa ukuthi amaphoyisa nawo abantu aqakekile amanye awo ukuba yiphoyisa akukona ukuthi uhambe uyojoina umbutho bese uenjoya uhola imali. Ukuba yiphoyisa akube yipassion uthando lokusiza umphakathi. We have a problem. We have a big problem bafana bami, but it's not mine. Eyethu thina mphakathi. Ngaba wekho amaphoyisa la kube we are honest to each other. Ningalali ngenxa kaNtokozo. uNtokozo usevula isport la angakwazi ukusicontrola. Sivinjwa imoto, awusakwazi ukungena kini khona imoto epake esangweni kwakho. Umuntu uyakhuluma uyadutshulwa. Just like that. Sekude phambili bafana bami. Yayingenzeki ke leyo nto ningakazalwa nina. Hayi. Yeah, ayabona ke mangabe uphethe uMangethe ngenxa yejena seyihambile kuningi uyabona ukuthi sisazolibele siba nayo but asibambeni la for the sake of today asibambe la sivale kapisi 100%. Mangethe sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi esikubongayo sibukuthi uze futhi uzocacisa namhlanje. Sibonga ukuthi uvuleleke ufundise nabanye asebedlulile esimweni esikanjena nobuhlaka nje bakho Mangethe sifunda kakhulu kuwena mangase uye kwi-episode le esidrophile episode 63 kuhlwana right episode 63 ufunda ama comments abantu baya appreciate bayakubonga ngobuhlakani bakho nangamazwi wakho nangokufunda abakufundayo kwi-episode so sibonga kakhulu siya appreciate Mangethe sibonga kakhulu ngicela nje sesihamba Mangethe akusikhumbuza ukuthi wawuyimemeza kanjani ezeyitimela ngisho ngoba uma ngibuka ama comments baningi abantu bekhuluma ngamadolo kafish asithi asikasibuze Mangethe ukuthi uyabona khona okwangijova Ntobeko yini ngathi namaqhubu nawe yabo manje ngivusa into endala nje kusho ukuthi akusimna ngedwa namaqhubu yabo awuvele uyimemezele sesivala khona la engake ngangiyongena emabhid ejimini ngangivamisa ukuthi ngifike mina ke bengiba live radio station mina ngiyifunde lento ye cellphone because ingabreaka noma inini bese information abantu bangakwazi ukuyithola kusho ukuthi manje ngelinye ilanga kanti isithule isikandaba umdlokombane izinyane lengezengeze lilalele kusho ukuthi ngithi la kwela dlokane kandaba kulika pheshana ephuma esiqiwini lapha ko South Coast Council Park and Drainage lapho komgaba wemakhaladini koVrika Sport komanzi imtoti koSiphingo sasibambile isikhathi deputuze nomgungudlovu lapho koKhithorisho George likothandazi kwaMaster koCliff likontshongweni koDazinuku lapha na phesha komlazi lapha eMangangeni sasibambile isikhathi kusho ngathi mangiqeda sengithi lapho kwesikaswalwalo kwesikamadolo kaFish ko Jacobs lapha ko Wentworth ko Finland itimela zakhona zimile lapho ngenxa ukuthi kusikwe icable lapho komlazi lento okuhle kwamnyando uzwelethu
sisahamba kahle khona not coast lapho kodukuza ko Graville ko Shascroll ko Glad ko Thunga Central lapho ko Vrelem ko Manteshkom ko Phoenix izitimela zakhona sekushayiseke umuntu lapho eshayiswa yigusu isitimela sethu size emva kwegusu sesijamile ke ngoba fanele kudlula igusu uqala ngenxa ukuthi isitimela masishayisa umuntu akufuneki ukuthi abe yimeans meet kuzolindwa amaphoyisa akasuse lo muntu bese ke ziyakwazi ukuqaqeka itimela kuthi wathi umdlokombane Antshela uzwana angaphinda ashaya ikhwela uma ezokhuluma nge-KZN angashaya igoli kodwa hayi angithi manje uma nekuthi nani seninakisisa kahle bekuthi uma ngisuka egoli ngizoza la eKZN bengasashaya ikhwela instruction because angithi eyasuka endlunkulu imbube imbube hey namanje rest in peace Ndlokombane uyabona kuloya Gimina again ubaba ubhuti ngimina ngoba manje sondelene eduze ngokuzala yabo ngazi wakwangibiza impela nangesinye isikhathi ngoba njengoba kuthiwa ubhejane ephuma esiqweni sinesithombe thina sime nobhejane mina naye sisekhaya eMnambithi isithombe sethu babili ngangiqala mina ukuvunyelwa ukushutha nesilo ngeselfone Wow. Akashutha lo yababa ngeselfone uzwahamba mhlawumbe nayisebenzisa iselfone kufanele ikhamera not iselfone no wow wayengahambisana nalo but ke akukho sihlahla esiguga namagxolaso yabo nje leyo nto bafana bami it was a passion njengoba nganginitshela ukuthi it was not in a job description ivule enkulu inkinga hayi uyichazile kule episode bazoyithola khona yabo Sibonge kakhulu. ngomhla ka25 kuyona lenyanga it's my birthday wow uMay nje uma wayesindwa yimina wow what's a month to release you singer wayesindwa ingakho ngithi anginiphohlozele yabo nje mina kwagama lami uma ulalelisisa kahle ulanga likayise umhla ka26 mina washo ubaba ebuka manje wathi la engeyanga kwiscan he never go to scan ukuthi abone ukuthi bulili iboni lobo bla wathi hayi yabo lamkami ayaphuma lensizwa namhlanje wagoloza uma wathi ayikho lento lo muntu uzophuma ukuphela kwenyanga ngoba engezwe lutho engasikwa kungekho lutho kwashaya u9 ebusuku kwashaya u10 zaduma wathi ngishilo ngathi lo yes ilanga lakhe namhlanje kwasekuthiwa ilanga likayise igama lami lasukela nje lapho njengoba sekuthiwa ulanga lakhe ubani uyise Yes. Mangethe sibonga kakhulu. Batata makhulu. Wacishe waba itwin noKutlwano. Uzalwa umhla 22 yona lenyanga. Ngiyabona kucaca. Kuqaqekile angithi uyiGerman yes Hayi unesiphiwe esihle kanjani mfana wami ngoba manje baba nomona abantu ngawe. Thina sinesiphiwe sibhlungu ngendlela ongakazi ubona. Uthanda umuntu ukudlula yena. Yabo bese ba nomona. Yabo awuhlupheki la kimina nalo. Imina engicamela ukulamba kunokuba kulambe wena. But once wasutha bese ungiqhaphaza nginama kanjani alright bafana bami. Angisho kabi. But angithi wenantobe konontokozo. I-acceptance kwi-life is very important empilweni yeni bafana bami. Kufana noma uhamba ngemoto. Ufila njani umzoshiya umuntu emgaqweni ubona liyana izulu. Mina ngiyezwela mfana wami. Ngahlula unkosikazi wami athi baba lento yakho yokulifta abantu noma kanjani yabona abantu bagange kanjani ngathi uyazi ukuthi konke ngifuna ukuxoxela yona mina. uThixo, if you believe in God, nothing will touch you. Yeah. Angiyaliftana ke mina. Hayi kancane futhi kakhulu. Yes. Ayingani. Angifuni namali yakho ngoba ngiyazi awunayo imali. Okay. Angithi sixoxa ngeGermany ke manje ngithi asivali. Ngelinye ilanga ngiyofuna sihlale la phansi ngikuxoxele ngawe.
bacabanga ukuthi siyazana kanti asazani ingqinamba osukwahlangabezana nazo ngokusiza umuntu yazi ukusiza umuntu bamfanele kusukela namhlanje Ntobeko noNtokozo ungathi uma usiza mina uthi usiza mina wothi uyisizela uThixo wakho because mina ngeke uzungisize mina ngikufuni wena uma sengiright mina ngikufuni kade ngihluphekile manje wangisiza wena but wazi ngaphuma kuleyo nkinga ngifisela wena ukuthi ungene kuyona umuntu ke lo Yeah. No. Thank you so much. Thanks everyone for watching Podcast Radio and Stuff. Ngiyazi ukuthi ngoba njengoba nje mangethade bebuka nje kuma comment section bayiloko bethi sicela buye. Ngiyazi bathokozile kodwa bafisa kube ngathi le ngxoxo ngaba yipheli namanje. So phinde simbize bangenze sixoxe. Thank you so much for everyone for watching, for subscribing, and we hope mawukuthi wakwabhekana nesimo mangethe abhekane naso ufundile something namhlanje uzokwazi ukwenza something ngokwakwehlakalela. Thank you so much for watching. Thank you. Yebo.